Mzawethu, namhlanje kovela ubheka icala laphana kwi-ad hoc commission ukuthi naye eyotestify njengoba-ke eseke wathinteka, igama lakhe selike lathinteka ey'nkulumeni ey'ningi ekuyizona ezasuswa umkhonazi mhla ka-6-ke kuyena-ke uJuni. Njengoba-ke namhlanje kufanele eyotestify ovela laphana, engazi ukuthi uthena usihlalo uyafisa ukuthi kulento le ubheka icele eyoba ugeneral laphana, kodwa angabizwa ngominister noma ngo-former minister wamaphoyisa, kodwa-ke eyoba ugeneral. Bafethu, baningi abantu abalangazelela ukuzwa ukuthi ngampela ucele uzobhibhidla kanjani, njengoba-ke bonke abantu abaseke babizwa lapha, iningi labo bebebhibhidla la khona-ke abantu abakhala ngey'nkulumo noma-ke abakhala ngokuthi kuyabonakala nje ukuthi lo muntu-ke u-guilty indlela-ke akhuluma ngayo. Bafethu, hlala nathi noma-ke subscriber, zenzele ifavor nje usubscribe lana, wenze sure ukuthi uvideo nevideo ithola uyayilike, kuze njalo uma uzothola amavideo kube uwena oqala othola notification eza kuwe nje straight ngaso sonke isikhathi. Bafethu, siyaqinisekisa ukuthi soyebophezela ukuthi onke amavideo noma-ke onke ama-punchline enziwa ucela laphana-ke sinitholele wena hlala nathi, thandi sohlala nawe silokhu siku-update. Namhlanje-ke yimnani guys, ngiyacela nje ningithembe kulokhu ngizonenzela iqiniso-ke. Ngeke ucele ningakhohlwa ukwenza sure ukuthi niyayilinda ivideo ziphele uma ngabe-ke sengiphostile, bese uyakhomenta ngalokho okuyikhona okuzwile noma-ke ngendlela ekuyiyona ozwa ngayo. Asihlaleni silinde wona-ke amavideo noma-ke silinde wona inkulumo kacele la ihlangane khona nemibuzo azobe ebuzwa wona-ke kwikhomishana azobe ebizelwe kuyona namhlanje. Bafethu, mina angisho nje ukuthi ngiyafisa ukuzwa ukuthi ngampela mabe yivikela noma-ke ucele uzoyivikela athini yena ngobufakazi bakhe. Lokho nje kuphela ngikushoyo bafethu, njengoba-ke uSibiya naye wafika laphana wakhuluma kwathiwa cha, ayikho lento uSibiya akaboshwa. Waphinda futhi uSenzo Mchunu wayokhuluma lapha wathiwa cha, ayikho lento ayikhulumayo, Senzo Mchunu akaboshwa. Kusho abantu njalo, hayi ukuthi kwasho ikhomishana. Kusho abantu ngokulalela-ke iy'nkulumo ey'suke y'khulunywa laphana-ke noma indlela ekusuke kukhulunywa ngayo. Mlalelo wami, ngiyakuthanda kakhulu. Press i-button laphana usubscribe, bese press i-bell. Mina nawe sohlangana emavidweni anamhlanje ney'nsuku ey'landelayo. Ngiyabonga ithuba.